Hey. Malume, ngisacela usiza nge-homework lapha. Nithole kuphi le homework? Ngithole eklasini. Hayi hayi bafana. Akusiyi homework le. Yi-classwork le. Classwork. Malume, uthe nje umisi i-homework. Hayi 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 bafana, nenenzisa i-classwork. I-classwork le. Sunshine. Wendoda. Awutshele mina ngempela ungitshelisise ukuthi ubani ohlakaniphile mina nawe. Mfethu. Umbuzo njani mfethu lo? Umbuza uphela. Imina mfethu ngihlakaniphile unawe yabo. I-English ngiyayazi. La la la. English yakho ngisho ungayazi uyazi uyazisisa uzohambela uyazi. Uma ungayazi nje i-maths kuyafana ukuthi awazi. Lutho. Mina mfethu maths ngiyayazi yazi. Ngoba English ngiyayazi. Awukwazi ukwazi i-maths English ungayazi. Boy, kumele uwazi English ukuze uwazi maths ngihlakaniphile mfethu. Eh awuhlakaniphile wena ayikho lento yakho wena awuhlakaniphile. Eh mfethu ngihlakaniphile mina mfethu. Eh awuhlakaniphile ndoda. Mfethu yazi yangiphikisa mfethu. Hey Mfethu ngihlakaniphile mina mfethu kunawe. Ngiyakuphikisa wena mfethu awuhlakaniphile wena. Yabo wena awuhlakaniphile. Ah, malume, isinendaba. Asinendaba. Up by 4. Hey, hey, hey. Malume, ngicela usiza ngo-homework. Manje nawe uyamazi lo malume la endlini isidomu nje. Usidomu. Okay. Awuyilethe. Ngihlakaniphile. Hey hey wozani la kimi lo yabo lo muntu lo akazi lutho lo muntu lo ayikho indaba yakhe akazi lutho. Usazi. Ayikho. Hey, ningamlaleli lo mina ngihlakaniphile. Ayikho indaba yakhe lo. Ngihlakaniphile mina. Kubhalwa kuphi la? Oh, la malume. Hawu malume. Oh. Khula ngemuva malume. Oh, la. Oh, okay. Oh, bayibiza ngani konje lento? Exponent malume. Ama exponent. Yebo. Manaki. Kwenziwa kanjani la kuze ubhale XY? Oh, lethani calculator. Malume, kodwa manini. Lo siso wangapha ngiyacabanga ukuthi uzonisiza yabo. Anihambe niye kuye. Hey wozani la kimi akazi lutho lo muntu. Ningamlaleli ayikho lento esho. Let's calculate. Let's Oh, nayi malume. Letha. Ngiyawazi ama exponent mina mfethu. Hayi siyakuzwa malume. Nayi malume. Awuthupho. Hey, wemo, akeni malume wakho lo wawuthi uyisehluleki. Mina ngisehluleki. Angisona ngisehluleki mina. Ngikutshengisa. Ngikutshengisa mina. Ngikutshela abangani bakho ukuthi mina ngisehluleki. Tshengisa ke mina. Ngisona sehluleki mina. Oh! Iaqalana. Bashana. Ero. Ero. Hayi malume. Malume Uyadlala yezwa. Hawu ero. Ngitshelile bashana. Ngitshelile wozani la kimi. Isidomu sesibili lesi. Hayi hayi. Ngokubhekile okusalayo. Nakekile. Hey hey hey. Lale ndoda. Ngisho ungahlehla. Awuyazi awazi lutho awuyazi maths leyo. Malume, ngicela usisiza ngo-homework manje hlulwa zibalo la. Yemo, manje akena umalume wakho lo wayisahluleki. Awuye vele. Cut. Again lo. Yemo, akena umalume wakho lo wawuthi uyisahluleki. Eyi, wait, nami angazi kodwa uyena nje. Thanks for watching my videos. Please subscribe to my YouTube channel and also follow T. T. Yeah, guys, please subscribe on my YouTube channel and don't forget to subscribe. Tumtizer. Tumtizer.